Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. Now guys, we know last week's episode ended with a bomb, with the police coming into Uvuma's house ready to arrest Usangweni. So this episode starts off with that scene, except it's now the elders sitting etafuleni, abosibongile nabovelephi nabobabsi. They went to the room, so it's just Usangweni, uSamke, uNtombela, and one police Beno. So Uvuma's trying to convince the police laphayana. He's going on saying ukuthi manje inhliziyo yakhe ayivumi ukuthi yamkele ukuthi umama akasekho. Isabophile. Manje lokho kumenza ukuthi yazini angazi nami. And then uSamke comes in and says, Usangweni useduze kakhulu nenhliziyo yami. Angazi nje. Uthi nje la ukhona lento nje entsha emngenile uyadelela ayi mina ngisazi ngempela. That time uSangweni is looking at uSamke. He is so pissed, guys. He is so annoyed. And then Uvuma goes on to say ukuthi babu phoyisa sizamile ngesandla sensimbi. Khona umalume wakhe nje okuyena osheshayo kakhulu ebhandeni sizamile. Wavela wanakala kakhulu ngathi sithele uSaudi esilondeni. uSamke then says akuzange kusebenze ngempela. Kodwa-ke kukhona okunye engikucabangayo yazi mina, kodwa angazi noma mhlampe uzosebenza la uSangweni. Uvuma says yibeke Samke sizwe. Samke then says ukuthi ama-boarding houses ayakwazi ukusiza abafana noSangweni abangalaleli. Yikuthi into engiphatha kabi ngoSangweni ayikho indawo ayaziyo ngaphandle kwala ekhaya nesigodi lesi akhulele kusona. Uvuma then says waze wakhuluma ingathi umfowenu-ke manje. Hawu kodwa Samke ukhuluma nge-Stoat School. Umntanami akayi lapho, ayikhona, ayingeke. uSamke then says Thando sami, mina ngikhathazekile ngengane kakhulu futhi. Ngwana sizama ukulungisa manje before it's too late. Uvuma's like, Stoat School, kodwa Samke. The policeman then says cha, khululeka. I-Stoat School sisize abafana abaningi. Ndikhuluma manje nje baningi abasebengcono kakhulu ever since they came back from i-Stoat School. uSamke then says and-ke sikhona esinye esila ngaphandle kweXhopo. Ngicabanga ukuthi singaba ngcono ngoba singamvakashela umntwana simhambisele izinto khona izinto azidingayo. uSangweni looks at uSamke, he's like, wema kahle uyazizwa ukuthi uthini, ngeke ngiye lapho mina khohlwa. And then iphoyisa lithi cha-ke mfana, if uzizwa ngathi wena uyazi, khetha-ke uzokhetha between ijele and i-Stoat School. Uvuma just comes in and is like, sizoya babu phoyisa, sizoya e-Stoat School. The policeman then says awuboni-ke. And then uSangweni like angilapho mina. Uvuma's like hayibo siyaya e-Stoat School. uSangweni zakhe angeke mina. I'm like, so Samke, you prefer to go to jail, but I must say guys, yes Samke, her plan is working to get rid of these amagundana kadeliwe. She's doing a phenomenal job, but it's sad because these children don't have any other home. This is the home they know. Next scene, girl, we see uNelly laundry room. Wadlamini, she's doing some laundry. Then uTrina walks in. So Nelly's like, sawana sis Trina. Then uTrina's like, sawubona Nelly. uNelly's like, ngiyathemba ukuthi namhlanje uvuke nesmile ngoba phela zonke inkinga zakho seziphelile. uTrina's like, ukhaza ukuthini ngalokho? Then uNelly's like, how phela? Ngikhuluma ngobhuti Vusi. Fanele phela nithathe i-trip yenu niyo-celebrate. Phela yi-win lena sistrina. uTrina's like, mina nje, it's just another day for mina Nelly. Sizoba si-celebrate-ani ke kodwa. And then uNelly's like, hayibo,
I thought uzojabula njena sisiqina ngoba nakhu uvusi ungudlamini unodlamini wakho othi wena nje ugcina then says ngiyafisa yazi yikuthi angizwani namadoda weak indoda nje engena backbone iyanginyanyisa. UNelly looks at her, she's like, how? Ubhuti Vusi ngabe sebheda kangakho naye. And then ugcina then says ukuthi Nelly into engizifunelayo mina i-soft life engena stress. Uvusi into ayaziyo ukulandela imithetho yabantu ngaso sonke isikhathi nje. UNelly said kodwa sisigcina mina ngicabanga ukuthi i-soft life iyona mpilo oyiphilayo manje compared to le mpilo bokade uyiphila before. And then ugcina like uma uvusi doesn't become indoda umuntu uzobuyela enhluphekweni nje laqala angazi Nelly why uvusi engak-understand lokho. UNelly kodwa sisigcina mhlambe udinga isikhathi nokuthi athole i-guidance kancane. Ugcina then says not if he's going to be excited ngokuhlala etafuleni lakwadlamini. Like as long as uzojakilisa ukuhlala etafuleni lakwadlamini sizohlupheka. Yazi uyakwazi nje ukungidisappointa okwangempela uvusi. Like awungitshele ngempela Nelly indoda enjani ethanda ukuhlala ngaphansi kwesithunzela sababwayo. UNelly's just like, yo, she doesn't know what to say. Yo guys, ugcina she's back to her old ways. Anyway, next scene ke uNomfundo benomam V baziphuzela itiye at uNomfundo's house. So uNomfundo is having a conversation nomam V. She's saying to her, I think into engifrustrate-ayo kakhulu yikuthi bafika bakujwayeza impilo ephezulu ebese bayakusebenzisa lokho against you. And then umamvisa kodwa unjengayo akanayo nje enye indlela ngoba fanele ondle uThemba nje. So by taking care of uThemba, he's also taking care of you. Unomfundo's like awungithola ukuthi ngikhuluma ngani. Unjengayo ungicontrola ngazo lezi zinto anginika zona. Yazi ngeke uzukhona ukuthi ufike lana wakhuluma indaba yokuthi isithembu yena ufuna isithembu in. UMavis is like angizwanga ngiyathemba ke ukuthi ubeke kwacaca ukuthi awusifuni isithembu. Ukwenze kwacaca ngithi Mfundo kuzothwani njengoPattern. Hayibo izomlimaza phela lento uPattern izombulala. Nomfundo looks at uMavis so pissed. She's like ungenaphi uPattern manje? Ungenaphi uPattern ngikhuluma ngami nonjengayo wena ufaka uPattern. WaPattern loyo akadeserve nje ukuba umfazi kanjengaye. Usisi Mavis is like angizwanga. Uyazizwa ukuthi uthini Nomfundo? Uqale nini uba selfish kangakho ngaleyo ndlela yena Mfundo? Uyazizwa ukuthi uthini kodwa? Uzilalela njengoba ukhuluma nje. Uyazi ukuthi wena uqobo lwakho nje mhlambe awudeserve uba unkosikazi oyedwa nje kanjengaye. Nomfundo's like angizwa. Usisi uMam V goes on to say ukuthi ungizwe kahle ukuthi ngithini. Ufike emzini kaPattern wafika wathatha umyeni wakhe wadlula lapho wamtholela ingane. Usufuna umkhipha ngokuphelela emzini wakhe. Usufuna umkhipha endodeni yakhe. Nomfundo sakwena uqale nini uba ukungijaja nje. Angithi ungumngani wami. And then uMam V says lalela ke wemngani nami. Yabona mengabe ufuna ukudestroya impilo kaPattern. Nomfundo sathi hayibo. uMam V then says cela ukuthi ungisize ke ungangifaki lapho mina angene angifuna uzingena ungangifaki mina lapho. She gets up, she's like usaleke. Unomfundo zathi vele uncenge umsebenzi and then uMam V zathi vele ngincenge wona. That scene just ends. One thing about uMam V, she will tell uNomfundo the truth of the matter. Next scene, we see Usamke, she arrives at Uvelepi's workplace. Phela earlier on, guys, Usamke angithi she's on a mission to get both Usangweni and Uvelepi out of the house. Earlier on,
uvusa uVelephi ekuseni utshela uVelephi ukuthi akayothenga amaqanda. She's telling uVelephi angithi wena uyasebenza kuzomela ukuthi ucontribute-ke, vuka sis. uVelephi refused to get up ayothenga amaqanda. uSamke wanted her to make breakfast. And then masokudliwa breakfast, when uVelephi wants ukuziphakela amaqanda, uSamke just takes the plate and she's like, how? uVelephi is like, how? Kodwa Samke uyabona ukuthi like awanzi ngifuna uziphakela. uSamke is like, how? Wena nje you did not want to make breakfast, so why all of a sudden you want to eat the same food you did not want to make? uVuma-ke comes in and says ukuthi Velephi uyewe if ufuna iqanda, go and make yourself one. So uSamke is trying to make it like very difficult for uVelephi to stay in that house, so she eventually moves out. So she's at uVelephi's workplace. uVelephi ambone-ke. Velephi approaches uSamke. She's like, uzofunani lana? Ngoba indawo yokusebenza lana. You're not allowed to be here. uSamke is like, oh mntanami, bengikulethele nakho ukudla, ngithanda nje uxolisa ngalento eyenzeke ekuseni. So she gives uVelephi isikhafutina, uVelephi takes the sikhafutina. Samke goes on to say, before ngikhohlwe, sekuzomela ukuthi uzijwayeze ukulala esofeni njengoba ubhabsi ekhona. Angithi unenkinga ubhabsi yoqolo. So nomunye-ke umbhede uzolala uSibongile ukuze akwazi ukuphumula before heading back eVarsity. Yabona? Ngiyabonga-ke kani yami. And she leaves her like that. Guys, what does she mean? Why doesn't uSibongile be the one who sleeps esofeni? Because vele uSibongile, she doesn't really stay there. She goes to Varsity. Anyway, never mind uSibongile. Why should everything change for uBhabsi? Whereas uBhabsi can go and stay there by her brother's house, benosipho. Aye, guys. So anyway, next scene, uPhetheni is sitting in her lounge. She's drinking iwayini, and then uGcina comes in with a bouquet of flowers. So uGcina's like, ma, nazi imbali zakho ezinhle ozithandayo. Ngithe nje angithonele zona just to lift up your mood. Then uPhetheni just keeps quiet. Then uGcina goes on to say ukuthi ngazibeka kuphi-ke ma? Oh, nansi-ke indawo e-right ngizozibeka lana. Uyazibona nje kodwa ma ukuthi zinhle kanjani. Yo, uPhetheni is not interested. uPhetheni looks at uGcina. She's like, Gcina, ubani otshele uVusi ukuthi akuyena wala ekhaya? uGcina's like, ma, angazi ma, yindaba ubuza. uPhetheni is like, usho ukuthi wena awazi lutho ngalento. uGcina then says, angazi lutho ma ngalento. As she's speaking there, uPhetheni cuts her off. She's like, lalela la. Ungacabanga ukuthi ngoba nakho ngavuma ukuthi ubuyele la ekhaya, lokho kuchaza ukuthi ngiyakuthemba. Angikwethembi nhlobo wena. Especially what you did. Angikwethembi. As she's speaking like that, uMam V comes in. And then uMam V is like, madam, ngisacela ukukhuluma nawe. Then uGcina just walks out. Mavis goes on to say, ma'am, angazi ukuthi ngizoyisho kanjani lento ade ngifuna ukutshela kodwa manje. Then uPhetheni is like, yini Mavis, khuluma. Mavis is like, okay, ubaba uDlamini utshelo uNomfundo ufuna umenza unkosikazi wesibili. Yo, uPhetheni is so stunned. She doesn't even know what to say. All she can do is just blink her eyes. She doesn't know what to say. Then uMamzi says, ngiyaxolisa ma'am. Then that scene ends like that. Next scene, uBhabsi benosibongile are in the kitchen bayasizana. They are peeling some potatoes. So uBhabsi is like, yazi inhliziyo yami ibuhlungu ngempela ngoSangweni, ngiyamzwela nje uSangweni. uSibongile is like, ngiyathemba ukuthi bamphethe kahle. Kodwa naye-ke uSasa mele asebenzise leli thuba limenze ukuthi abe umuntu ongcono empilweni. And then uBhabsi is like, yeah, uqinisile lapho that day. uSibongile is like, yazi bengifisa ngathi ngingamtshela ukuthi yonke into izoba right, yonke into izohamba kahle, angazizwi ngathi uyedwa uSasa. And then uBhabsi then says, yeah, uzoba right kodwa. As she's saying that, uSamke is eavesdropping on their conversation, but she's standing in a lounge. uVelephi walks into the house. She walks into the kitchen. She doesn't even greet uSibongile beNoPhabsi. She heads right to the room. When she's about to enter her bedroom, guys, kune suitcase yakhe la ngaphandle. So uVelephi is like, hayi bo, manje
impahla zami, kwenzakalani? Then uSamke's like, oh, bengithi uvumile. Uyakhumbula ukuthi ngikutshelile indaba kaBhabsi yoxolo, wasuthi wena ukuthi u-right uzolala esofeni. uVelephi is like, usuyahlanya Samke? U-right la ekhanda Samke? Yazi wena uyathakatha. Sengikubone kahle, uyathakatha wena. Awunalo ilungelo zokuthatha impahla zami. Uzithathelani impahla zami ngempela? uSibongile comes around. She's like, khululeka Velephi, ngizoziqoqa impahla zakho ngizoziphindisela ekamereni, uzolala mina kusofa. Yo, uVelephi is not hearing anything. She's like, ekephi lo mthakathi lo? Ngoba kuyacaca phela ukuthi uqonde mina. Ufuna mina ngempela. Uzithathelani, uzithintelani impahla zami ngempela Samke? uSamke sathi Velephi, why? Unani wena? Why fanele ngifune wena? Why mele ngithagethe wena? uVelephi zathi Samke, ngiyacela. Cala ungangihlanyisi nje, ungenzi ngathi ngicabanga ukuthi lento engiyibonayo ukuthi ayikho. Ungalinge nje ungihlanyise mina. As she's speaking like that with her loud voice, uVuma walks in surprised. uVuma's wondering ukuthi hayibo, manje rase ngaka kwenzakalani? uSibongile then says Velephi, awufisa ukuthi sibuze ubaba ukuthi uhambe njani noSasa. Baba uhambe njani noSangweni? uSamke's like, angazi ukuthi ufunani Velephi. She's azikhalise. She's like, ngiyabona ukuthi yonke into engiyenzayo la ekhaya ngona ungibulale nje Velephi. She runs off to the room. uVelephi's like, hayibo njalo. uVuma's like, uyabona-ke Velephi, uyabona? uVelephi's like, hayi baba, ngiyacela nje. Uyazenzisa lo mfazi. Awumboni ukuthi uyazenzisa? Uqale wasukela mina, usezongiblame mina manje. uVuma's like, Velephi, umkami lo. uSamke umkami. Ngeke ngivumele phela nimphathise kwesihambi. Umkami lo. Azakhale nimkhalisa inyembezi. Mantombela, mama, ma. He runs to the room. He's like, yini? uVelephi is like, bazongihlanyisa la ekhaya. Qala ningangihlanyisi, ningalinge ningihlanyise. Hayibo. The scene ends like that. I'm just like, yo, shame uSamke, you see this thing? It's really gonna make uVelephi end up moving out because who's going to live underneath such a chaos? Last scene we see uLokuzana uNjengaya beno Kwenzo. They're in the office. They're just discussing some stuff about the business, and then uPhetheni walks in. uPhetheni comes in. She's like, Kwenzo bengicela ukuthi usitetene mina nobaba wakho, I want to have a word with him. uKwenzo walks out. uPhetheni is like, umthetho wakho uzamwenzani? uNjengaya is like, uyazi, nginendaba ezimnandi ezokuthi angeke ngikudivorce Phetheni. Kodwa-ke kukhona ezinye ezingcono unalokho. Yikuthi uNomfundo sengizomenza unkosikazi wesibili. Into ezokusiza-ke yikuthi uqoqe laphayana endlini wenze ispace ngoba uNomfundo uyeza. Uzohlala nathi. Uma lokho-ke kungehli kahle, ungaqhubeka usayina amaphepha e-divorce, and then the scene just ends like that. Guys, do you think uNjengaya just gave uPhetheni an ultimatum? She is in such a tight spot. It's either she accepts his temple or either she signs the divorce papers. Yeah, guys. Anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.